Mbunji, ngiselubumba lukaMbunji. Lolu bumba lwesakhiwo salesi sitsha sikaMhambi esisha esihle, angidleli muntu umona. Ngihamba ngila ngiziphefumulela umoya, ngilesi sitsha sobumba ngibambisene nomoya wobumbano. Ngihamba ngiziphefumulela lo moya, lolu bumba eluzivalela lona ufa la kumila khona emzimbeni wami. Manje ngila mina ngizovala lolufa olumila la ngasenhliziyweni. Ngizovala lolufa, ngizokhumbuza inhliziyo yami la namhlanje ukuba mayize ixole, kodwa ikhumbule konke esidlile nababanga eseswahambile, ukuze masixola sixole kahle, sibuyele ekhaya emuva sixolile. Ngoba vele besingaqalanga thina izinto kanje uma sithanda la ngenhliziyo kwabumba lukaMbunji, njengoba ngiselubumba lakhe uMbunji yilesi sakhiwo sohambo lwalesi sitsha sikaMhambi esisha esihle. Angidleli muntu la umona, ngihamba ngiziphefumulela lo moya, ngiselubumba, ngisakhiwo salesi sitsha, ngibambisene nomoya wobumbano, ngisivalela mina ngempela la kumila khona ufa emzimbeni wami. Manje ngizovala lolufa olumila la ngasemehlweni ami, ngizokhumbuza amehlo ami la ukuba makeze axole, akhumbule konke esikubonile namabanga esesiwahambile ngokubuka ngokukhanuka, ngoba besingaqalanga vele izinto ngomona esweni la kwabumba lukaMbunji. Njengoba ngiselubumba lukaMbunji ilesi sakhiwo sokhamba lukaMhambi, angidleli muntu la umona, ngiziphefumulela umoya, ngilolu bumba lwesakhiwo sikaMhambi, ngibambisene nomoya wobumbano, ngizivalela mina ngempela la kumila khona ufa emzimbeni wami. Manje ngizovala lolufa olumila la ngasemzweni wami, ngizokhumbuza umuzwa wami ukuba manje mawuze la uxole, ukhumbule konke osudlile namabanga esesiwahambile ngokukhanuka, ngoba vele besingaqalanga thina izinto kanje ngomuzwa yakwabumba lukaMbunji. Njengoba ngiselubumba lakhe uMbunji, ngihamba ngisiphefumulela lo moya, yilesi sakhiwo sokuhamba, ngizivalela mina ngempela la kumila khona ufa emzimbeni wami. Manje ngivala lolu olumila la ngasezandleni zami, ngizokhumbuza izandla zami ukuba masize nala sixole, zikhumbule konke esezikwenzile ngokubamba izandla ezingafanele, ukuze masixola namhlanje sixole kahle, sibuyele ekhaya emumva sixolile, ngoba besingaqalanga kanje izinto ngezandla la kwabumba lukaMbunji. Njengoba ngiselubumba lakho uMbunji, ngilesi sakhiwo sokuhamba ngibambisene nomoya wobumbano, ngiziphefumulela